Eh, Yazi kunolunye udaba engifisa ukuthi sikhulume ngalo, kudatshana nje olwangehlenge. Kusho ukuthi umuntu ngonyaka odlule ubesebenza lapha eMpumalanga. Kuyisigameko lesi sesivamile ukuthi senzeke. Besebenza laphana eMpumalanga umuntu okusho ukuthi begada nje nezinye iy'nsizwa ey'mbili, futhi besibathathu ngalolu suku lwesigameko, uhlelo lwesigameko. Uma sibathathu-ke ngigade-ke kushaya mhlampe u-9 ebusuku, kushaya u-10, 11, 12. Mase-ke kushaya u-12 lapho kwenza khona isigameko ngoba ngo-past 12 zangena lezi nsizwa zithi uma y'ngena, noma singayibonanga kahle, kodwa uma sithatha nje ukucabanga kahle sithi sibuyisa ingqondo, umuntu wayesakhungathekile ngaleso sikhathi. Siyathola ukuthi mhlampe zazintathu ezangena emnyango, ezintathu futhi zaphihleza amawindi, futhi amawindi ayimangaka ayimabili, bese kuba umnyango. Kodwa nje uma sithi siyayicabanga kahle le nto, siyidingida kahle, siyathola ukuthi lezi nsizwa ngathi ziyisithupha, ziwu-6. Kuthi uma y'ngena lezi nsizwa, mina kuthi kufike kube umnyango, la eceleni nje kwakho kwesokudla kuba itafulanyana lapho elincane engangihleli kulo mina. Bese kuthi-ke le nsizwa eyodwa ehleli ngasemnyango iqosheme nje phansi kuyisigqikanyana okuncane ehleli kukho. Enye ihleli ibheke emnyango, futhi ihleli i-face emnyango, ngoba uma bengena laba bantu bangena baqonda kulena ebheke emnyango, insizwa eyodwa. Le nsizwa yangapha phezulu nje e-Afrika, yangapha eCongo, esasiy'bambe nayo loluya suku. Uma bengena-ke la bantu baqonda kule nsizwa, bafike bayidemeza phezulu, babe baphihlisa ikhanda ngoba bephethe insimbi. Bayishaya kabili ngoba uma beyishaya yavika nangapha nesandla, yavika yaphuka zombili izandla, yayiphukile ngoba yayishuthi yayivika. Lena esemnyango yangena nabo ngoba uma bengena babefuna ukusixova amakhanda kahle kahle, ngoba same time umnyango umusha, amawindi, dunyelwe ikhanda, ngoba nami ngadunyelwa ikhanda, kwakungathi hheyi, mhlawumbe angazi kuqhuma ugesi okanjani, ngoba kwakune-heater phansi, kusanda kubanda nje. Ngangithi mina kuqhuma ugesi siyafa nje impela nje, ngoba le heater yayibomvu. So ngangithi mhlawumbe iyabhasta, kanti hhayi sebeyangena kwakuyibona. Uma bengena emqondweni wami kukhona into ethi vele bazofika bezongena, ngoba phela uma niyaye nihleli nje niy'xoxela, niyaye nixoxe nithi hheyi, la bantu bafika siyokwenza njani madoda, ngoba phela bazofika. Kwesinye isikhathi bezolanda lezi y'bhamu esiy'phethe, ngoba lezi y'bhamu ziwuhlobo oluphambili kakhulu, zingama-Glock lezi ezimnyama ezisimanjemanje, zisukapha ngo-16. Niyoke nenze njani uma kuthiwa bayafika? Sithi hhayi siyokwenza nje, siyokwenza nje. Hhayi noma befika nje asingalwi noma singadubuli, asingenzi lutho, sibanikeze abakufunayo, ngoba vele mhlawumbe uma silwa sizobe sesiy'faka engcupheni enkulu yokuthi mhlawumbe basilimaze kakhulu, ngoba basuke phela sebesiplanele bona, ngoba thina sisuke singababoni, ibona asuke bazi noma besibukile ukuthi hhayi la bantu benza kanje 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 kanje. Sitshelane-ke ukuthi hhayi ndoda, hhayi siyovele sibanikeze iy'bhamu zomlilo, ngoba vele lezi y'bhamu futhi zi-insured. Impilo yakho iyona eza kuqala. Kuthe kwenzeka lolu daba-ke, umuntu wakhungatheka, kangangokuba mina nje engangikhona, ngangihleli ngazama ukukhipha lesi sibhamu.
inhloso yami ngokuthi ngikhiphe isibhamu ngibanikeze, hhayi ukuthi ngikhiphe isibhamu mhlawumbe ngisikhokha noma ngiprintisele kubona, ngoba leya ndlela sasihleli kuyo incane kakhulu ukuthi usungenza umnyakazo othize ophambene nalabo ofunayo ubona. Incane kakhulu, awubazi ukuthi uthi bangaki baphetheni. Thina siphakathi nje endlini asazi lutho, kusaduma ikhanda kuthina. Kodwa-ke mase ngikucabanga lokho ngiyabona ukuthi hayi kwakuwumqondo omubi kakhulu, ngoba wengenza ukuthi umuntu wacishe wahamba emhlabeni. Ngoba ngenkathi ngisikhipha lesi sibhamu emqondweni wami kwakuthi mina ngifuna ukusikhiphela ukuthi mhlawumbe ngiphilisele kubona. Noma-ke sebengibambile bayangitshela ukuthi hayi ufuna ukusidubula ngiyasho ngikhaya. Okusemqondweni wami ukuthi mina ngikhiphe isibhamu nginikeze, ngoba vele ngiyazi ukuthi kukhona abantu abazofika bezolanda lezi zibhamu bezosiambusha. Ngakho-ke sekwenzeka ngibenzela mina umsebenzi wabo ube lula ngokuthi ngisikhiphe isibhamu ngibatshengise ukuthi nasi sithathile, ngoba nami ngase ngikhungathekile, ngingazi ukuthi ngenze njani, wenza njani mase kukanje, ngoba ikhanda liyaduma. Ngene ewindini, amawindi abanga umsindo, nomnyango futhi nawo uyangena uyawa, babanga umsindo, bayascream awubaboni bonke laba bantu. Mabengena-ke lapho sengithatha isibhamu ngisiphosa lapha, kanti uma ngisiphosa lapha umfanyanyana nje noma ngikhumbula kancane wangena ushanga insimbi lale nsimbi yokuvula amathaya amakhulu, ama-side tipper, ama-truck. Insimbi nje ende engangengalo, ngishangayo lapha ethangini. Angazi ngizwe lutho ngoba phela kwakusashisa ngalesi sikhathi, mhlawumbe uma kuhamba isikhathi yilapho engezwa khona-ke, ngoba ngaze ngihamba ngiquka nje amaviki amabili. Mayengishanga insimbi lapha, eyi ngivuke isivuse esibhekisele phansi, besibhekane phansi, sithuke ngazo zonke iy'nhlamvu ongase uy'cabange lezi, ukudida nje umqondo. Ukubuza umbuzo ukuthi nibangaki, niya-check-wa, ni-check-wa obani, bafika ngasiphi isikhathi. Umbuzo-ke uma bezowubuza abawubuzi kanye, bawubuza kaningi. Mhlawumbe basuke befuna ukubona nanomqondo wakho ukuthi mhlawumbe uphendula uthini, uzolokhu uphendula impendulo eyodwa noma uzophinde ushintshe futhi. Uma uzoshintsha futhi kuleyo mpendulo yilapho kuzoba khona inkinga, ngoba lokhu bekubuza bethi ibhamu lingaki, nibangaki la, bakhona abani-check-ayo, ni-check-wa abantu abangaki, mhlawumbe ikhona i-alarm, ikuphi i-alarm, yini le eniyiphethe, ngoba sasisebenzisa kwamaphoyinti lokhu ukudubulana, abaka-understand-i okunye kwakho. So bayasibuza ukuthi kuyini lokhu, akusirekhodi nje, yabo into ekanjalo. Basibambe-ke besibophe ngemuva, uvumelani yonke into abayishoyo, awubaboni futhi la bantu ngoba bafake amabharaklafu abanye babo. Nawe futhi bayazama ukuthi bathi bheka phansi ukuze ungaboni lutho ukuthi mhlawumbe i-height yabo bangaki nanokuthi bangakanani. Besibhekiselena-ke besithathe-ke besikhiphe behambe nathi, uma behamba nathi banyuka nathi kusaqeqebana njengathi kuyenyukelwa, kudlula khona ama-truck ayemaningi ngaleso sikhathi. Ayefike la ezopaka ukuthi abawashayelayo babezo-off, banyuka nathi baze bayohlala nathi le phezulu lapho kugcwele khona amathaya, amathaya asemadala nje angasasebenzi. Basigoqa khona phansi, basishiya ngo-250, basilalisa phansi ngefuba, saqamela ohlwayo. Okwakungeyinto-ke eyayingenzima, engayifiseli nanokuthiwa ubani mhlawumbe ubukele la leya experience, kodwa-ke iyakukhulisa ngokomqondo nangokomoya nje, uzizwe ukuthi u-strong kangakanani emoyeni, ngoba leya nto ifikisela ngokuthi uhlala uyibona yenzeka kubantu noma uxoxelwe ukuthi hey, kodwa namhlanje kwenzeka kuwena, uzo-act-a kanjani khona. Okunye-ke futhi okukulethayo ukuthi awazi ukuthi namhlanje mhlawumbe usuku lakho lokufa lolo, awazi ukuthi namhlanje labantu bazokwenzani uma sebeqedile la, noma bethi asihambeni nje sibesisa laphana ehlathini lapho ongakubona khona muntu, bayoqeda ngawo noma bafunani, awakazi. Hhayi, bekhuluma-ke bebodwa bethi hayi thina asho ukuthi ayedwa, ngizosala nabo mina.
ngizobagada esho ukuthini, ahlale nathi phansi bese beyasifasa-ke besifasa. Ngoba ngiyakhumbula nje izinto engangifaswe ngazo kwakuwucingo, i-cotton, ucingo impela u-cotton ngeluku. Bese kuba intambo ye-heater eyayikhona lapho esasihleli khona, kodwa bakwazi ukuthi beyihlepule beyigquzule basikhinatela ngayo lapha. Nalo ophukile, ubhuti nje usemdala, ngicabanga ukuthi mhlawumbe useyobamba impela u-50 years, lo mfo wangale eCongo engumShona. Khuluma nje isiNgisi sodwa, akhulumi isiNguni, isiZulu. Bankinatela naye-ke lo mfo, bese kuba omunye-ke bambophe yedwa nje, kodwa mina ngoba ngisho ukuthi ngangifaswe nge-cotton, ngiphinde futhi ngifaswe nangentambo yey'cathulo, intambo yamaguzu le bayikhipha iqhaqha, ukufasa bangifasa ngayo, hhayi lo mfo, intambo ye-heater. Ama-hour ababesifasa wona lapha ngoba baze bahamba ngo-5 lokhu nje besigadile, oyedwa esigadile baphinde behambe. Umbone ukuthi hhayi bayashintshana manje sekuze omunye. Uma lo sebehambile laba bayosebenza, kuyasala lo ufuna amafoni ethu, hhayi simnikeze amafoni ethu. Maye wathatha amafoni ethu angene kuma-app ethu, ama-app asebhenki, khahlela iy'nyawo, ifoni yakho nje, uyasho ukuthi yebo, ithini i-password, awuna-choice mkhulu, uzoyisho i-password, uyathanda awuthandi, uyisho i-password, angene khona, acinge i-app ayithole, afune i-password yakwi-app, angene khona. Mina-ke ngaleso sikhathi ngoba ngiyakhumbula kwakuzi-3 zika-October, kuzosa kube uLwesihlanu, ngangisanda khona ngaleso sikhathi. Emini sasithenge igrosa ezosilasta leyo nyanga leyo ku-October, nhlahla leyo. Kodwa-ke imali ngangingakayisebenzisi ngoba kunento engangifuna ukuthi ngiyithenge. Intombazane engangiyithumile ngalelo langa yasekhaya, ngithi ayihambe iyongibhekela esitolo, yabuya ntambama yathi ayaziyithole leyo nto engayifuna. So kwaphoqa ukuthi mhlawumbe ngithi ukuyibamba leyo mali, okusho ukuthi-ke bayithola labo bantu leyo mali engangiyibekele kuleyo app leyo. Hhayi, yathathwa yonke-ke imali kanjalo-ke ngoba wayefuna ama-password ethu lo muntu suke kulo, hhayi kulo, suke kulo yena. Bese ethi-ke ungalingi utshele laba ukuthi ngathatha amafoni enu esisabisa nje kanjalo ngoba phela nabo sebeyanokana ngey'ndlela zabo. Ngathi hhayi, mina ngiyengisiza ngoba bazovele bewafune amafoni bese befuna ama-app. Sivume-ke ngoba phela sivuma yonke into esizoyenza. Heyi, ngikutshela ukuthi sahlala-ke ngawo-ke u-past 12 ebusuku kwaze kwashaya u-5 ekuseni ngoba into yayibuhlungu kakhulu. Le nto babesifase ngayo lapha esandleni, ubone nje isandla sami lesi esaka-right, umunwe lo usabanjwa inkwantsho namanje ngenxa yokuthi indlela engangifaswe ngayo lapha isandla sinyikazeke sona, okusho ukuthi-ke i-blood circulation yayisigcina la, ingasakwazi ukuthi idlule lapho efaswe khona enyuma. Kusho ukuthi nje la ngase ngingezwa nje ukuthi sisekhona lesi sandla noma asisekho. Engangiy'tshele khona nje ukuthi uma kuthiwa ngiphilile nje, angisenandaba noma mhlawumbe ngaba disable esandleni, kodwa uma ngiphilile ngoba ulele lapha phansi, ulele ngesifuba, awukwazi ukuyenzani, ukhathele, uhlangothi lonke likhathele ngoba ufuna ukuguquka, usuke uyaguquka ngisho kuthiwa ulele kanjani, kodwa umzimba uyay'shola wona ulele ukuthi ngikhathele, uyaguquka. How much more uzohlala ngo-12 kuze kuyoshaye u-5 ngohlangothi olulodwa, uhlwa yini? Ucele ukuthi, ngiyacela mfowami ukuthi ungisize lapho ungi-athayisha, angeke ngize ngibe nawe kuthiwe futhi ngicabanga ukuthi ngowakini mina, ngizongikufakela inhlamvu manje. So uma kukhulunywa amagama makanjalo-ke wawuvele uy'tshele psychologically wena ukuthi uzimotivate wena, because akekho umama wakho la ozokusiza, akekho ubaba wakho ozokusiza, akekho omakhelwane la, ko-out yakho la. Lo mjida lo omile one-power yokuthi akusize akanandaba nawe.
So uma nginandaba nawe kanjalo usangakubulala nje kanjalo, kungabi indaba zalutho futhi. So the only best thing to do ukuthi psychologically uzitshele ukuthi ngikule situation njengamanje, and the only thing ekufuneka ngiyenze ukuze ngisurvive ukuthi ngizimotivate mina ukuthi I'm gonna make it through. Noma ngabe ubuhlungu ubuzwa kanjani kulesi sandla, but I'm gonna make it through. Makusile nje, ngoba ngiyakhumbula uma sekushaya u-3 mind you-ke umnyama la, umboziwe ekhanda, it feels like a dream, kusebusuku, ulimele, uyazi ukuthi uyalimala futhi, you're hearing voices, into nje ezwayo amaphimbo lamadoda lokho ehle inyuka la, awazi ukuthi isikhathi ubani. Ungasemgwaqeni, umgwaqo wakhona ukuthi uyazizwa imoto ku-highway, ngoba into eyasizayo ukuthi umuntu mhlampe ayenze ukuthi ezwe ukuthi hayi no, iy'moto manje emgwaqeni seziningi, kusho ukuthi there is hope ukuthi mhlampe sekuzosa, ya. Ngoba ngiyakhumbula amanye amazwi engawasho kulo mfo, ngathi mina, eyi, niqaphele madoda ngo-5 kunabantu abazongena, babe khona-ke vele abantu abazongena ngo-5 abezayo bezothatha abanye abasebenzi ababesebenza la ekhaya, basho ukuthi baya kwi-event babathatha behambe basebenza kwenye indawo. Bathi hhayi, ayithulele lo mfo, ngoba ngase ngithi mhlampe ngifuna ukubona ukuthi uma ku-5 ngempela uzosuka lo mfo aphenike, mhlawumbe ahambe ayotshela labo ukuthi hhayi seku-5 madoda, uthi lo uyirelaxele nje, kusho ukuthi isikhathi vele mhlawumbe sekusengo-2, umzimba ubone ubhocobala umzimba ukuthi isandla siyabanika, sifuna i-blood flow ukuthi idlule egazini, uzwe ubuhlungu obumangalisayo. Enye into-ke futhi-ke, lo muntu ofaswe naye ngapha ukhumbule ukuthi uphukile iy'ngalo zombili, so uyaquma non-stop, futhi uma equma uyanyikaza, kusho ukuthi uma inyikaza nawe uyanyikaza, uyalimala. Uma kunyikaza yena kulimala wena, kulesi sandla sakho lesi ungafuni ukuthi siphazanyiswe manje ngoba awusasizwa noma sikhona noma asikho. Uma sinyikaza ilapho uzwa khona ukuthi sibuhlungu and sesiyinambu manje. So sekuyaphoqa-ke manje ukuthi utshele lo ukuthi ndoda musukunyikaza, futhi nakhona ngesingisi ngoba ngakazi ukuzwa ngesizulu wangale. Ugcine uzuze umotivate. Ngiyakhumbula nje sibehambile, ngicabanga ukuthi kwasekusa ngoba uma sebehamba ngangithi ngingabahambile kwesinye isikhathi ngikhulume, ngabiza lo yami umfulo ya wangakithi. Uma ngithi wangakithi ngisho ngoba ngikhuluma naye isiZulu, ngisho ukuthi ngizwana naye kangcono. Lo kunzima ukuthi ngikhulume naye ngoba futhi ngiboshiwe naye, ngiyabona ukuthi angeke angisize ngalutho ngoba vele ngiboshiwe naye and uyena uzwa kakhulu ubuhlungu. So uma ngibiza leya ndoda, hayi ngizwe nje sengikhahlelwa ngemuva, okusho ukuthi akakahambi lo mfosikadi nje, ngibocobale futhi ngibone ukuthi ayikho-ke lento. Ngiyoze ngilinde isikhathi esingakanani ukuthi ngiphume kulolu buhlungu. Psychologically uyalimala, nasenyameni futhi uyalimala, kodwa kudinga ukuthi ubekezele nozimotivate. Kunenye ividiyo engangayibuka eyangisizayo ukuthi ngisurvive lapha, ngoba usuke ufasiwe ngemuva, ulele ubheke phansi, akekho umuntu ozokusiza. Enye ividiyo engangayibuka ku-YouTube, yingakho mina ngibhiliva ukuthi yonke into uma yenzeka isuke yenzeka nge-reason, ngoba kuba ngiyibuka ngaleya vidiyo angazi ukuthi mhlawumbe ngabe ngangiphendisha kanjani leya daba leli. Okusho ukuthi babefasana ngemuva, bayafasana ngemuva, njengobona usuke ubona e-police station amaphoyisa ekufasa, eseyokufaka ejele, bafasana kanjalo, baphinde bafasana nasey'nyaweni, bese beyagxuma, angene emanzini kwi-swimming pool eshonayo, ukusho uzogxuma nje ufasiwe ey'nyaweni nangemuva. You need to survive. Umoya uwena ozoyibambela umoya, ukulamanzi uphansi, ushona phansi, uze ushone phansi, uthinte ngey'nyawo, uphinde smoothly. Ukhumbule-ke futhi ukuthi
njengoba ehamba nje akagwedli izandla zifasiwe, kusho ukuthi uzokwamukela isimo, uzokwamukela amanzi ahambe nawe aze akubeke phezulu. Okusho ukuthi you're not in control to the situation. I-situation okwenza ukuthi yona self i-situation ube in control kuyona. So awukwazi ukusigwedlela nje ukuthi ngifuna ukugwedla ukuze ngiphume ngiphefumule. It's gonna take time ukuthi uflow-uthe kahle unyuke bese uyaphefumula, phinde futhi ushone phansi. Lokho kuyakufundisa psychologically and mentally ukuthi akumele ngiphefumule ngoba kuthanda mina, but ngizophefumula mase kufika isikhathi sokuthi ngiphefumule. I need to relax my brain because kwake kwafika lapho khona ukuthi umuntu akamemeze ngoba manje akasizwa muntu, but uzomemeza uzoba kule situation engikuyona ngaleso sikhathi. Uzimoshela isikhathi nje and uzokwenza ukuthi futhi bekubulale labantu la. So you need to adapt to the situation yokuthi angeke uzuthola ukusizakala manje. Mhlambe ungasurvive, but okwamanje just khohlwa, thula, uvala umlomo uthule. So leyo video leyo yangisiza ekuthenini kube kanjalo kumina engqondweni yami ukuthi ezinye izinto ayidingeki ukuthi mhlambe uze uphaphe, kumele udedele igazi phansi, relax, ubeke umoya phansi, kuzokwenza ngendlela yakhona izinto engasifunda kuleya situation. Ngoba mase kushaya u-5 ifike ilapho-ke sengizwa khona iy'moto seziyakhala emgwaqeni ukuthi I know mhlampe-ke manje futhi sekuyazi. Sekukhala naney'nyoni futhi, shuthi iy'nyoni sey'vukile ngoba uyazi phela iy'nyoni y'vuka kuqala, zivuke iy'ntathathi. Okusho ukuthi sebehambile-ke la bantu njengamanje. Kodwa mina sengiyasaba futhi ukuthi ngimemeze lo mfo ngoba ngimemezile ekuqaleni kwasho ukuthi ukhona ngoba wasikhahlela. Sengizwa yena lo mfo useyasho ukuthi ngibiza ngegama, Ncebo, Shoyisa, asebehambile labafundi. Ngaleso sikhathi leso noma sebehambile labafundi akusho phela ukuthi thina nabasifasile la mhlawumbe sesokhululeka, because into esiyidingayo njengamanje iyi-one ukuthi siqhaqheke la esifaswe khona. Asinandaba ukuthi benzeni, bathathe ini, bashiya ini, but okwamanje ukuthi thina silimele and sifasiwe la, igazi lihambe emzimbeni wethu njengamanje, and lokho kubuhlungu, kuyasilimaza futhi. Ekhale lo mfo wangale ekhonga khale kangangokuba mina sekufanele ukuthi manje nami ngoba ngizwa ubuhlungu nje obungaka ngigcine sengimotivate ukuthi mfowami, ngoba ngiyakhumbula kwesinye isikhathi asike sixabane naye ngoba uma enyikaza nami ngiyanyikaza, ngiyalimala ngize ngimthuke ekhona lo esigadile aze ethi mina ngiyarasa man futhi yabo, esho amagama kanjalo kuthina because nami ngangizwa ubuhlungu and uma enyikaza ngimtshela ukuthi anganyikazi. Kodwa kwesinye isikhathi ngaze ngagcina nga-relax ngathi, bra mami, please do not move, because if you move you hurt me and we won't survive. You are the man of God, you prayed, you always prayed. Where is your God? Ngaze ngasho kanjalo kuyena, ngimbuza, where is your God? You're suffering like this, why is your God? Ngimbuza lokho yena. Ngaze ngagcina futhi ngamotivator ngathi, only few seconds left, please just hold on, hang in there, because I'm also suffering and you're also here in pain. So there are some people that are coming to help us out. Just bear with us. We are suffering all together. Ngimnikeza leyo courage leyo. Nami remember ukuthi ngizwa ubuhlungu indlela yami, but naye uzwa ubuhlungu. And manje I need to act upon to that situation ukuthi ngimenza relax, because wayelokhu ebuza ukuthi are they coming now? Are they coming to rescue us now? Are they coming now? Ngithi mina, no, yeah, they are coming. Yeah, they're gonna come now. They're gonna come now. Ngazi kahle ukuthi no, they won't come. So sengenzela nje ukuthi relax. Avuka ahlale ngezinqa lomjida ngoba nawe ufasiwe, but yena ufaswe separate. Azama ukuziqaqa, ngimbuza ukuthi are you winning lapho? Asho ukuthi I know I'm not winning. Lapho face down, awukwazi ngisho ukunyikaza ukuthi mhlawumbe usintshe position because ufasiwe nalo muntu. And njengamanje uma unyikaza, remember ukuthi ulimala kakhulu and umzimba manje sekuphele 6 hours ufasiwe.
you like you exhausted ngale ndlela awukwenza ulimele emzimbeni wakho, awukwazi ngisho ukunyakaza. So kuzame-ke ukuthi kuse kancane because kwaphela nje 15 minutes silindile, kuzame ukuthi kuse so that ngoba phela siyazi ukuthi uma kusa mhlawumbe kuzovuka la madoda la azosishintsha, and then bese-ke i-situation iba right. Sizame ukumemeza but thola ukuthi mhlawumbe noma ungamemeza because ngiyakhumbula ngikamemeza na 4 times ngikhipha like amandla okugcina, ngimenza amandla okugcina but ngibona ukuthi hayi no, abasizwa nabantu. And futhi uma usuyileya situation uvele ucabange nje ukuthi kusho ukuthi nje ngilehla thina kukude la ngikhona, noma kuthiwa mhlawumbe useduzane but uvele ufikelwe yilokho nje ukuthi hayi I'm too far away, angeke beze bengizwe, but ithi ngimemeze your lungs out until kuze kuzameke ukuthi kuse kancane. Remember amafoni ethu bahambe nawo, imali yethu ayisekho vele already, sesikhohliwe nje, ibhamu bayithathile ngaleyo nto leyo. The only thing that you grateful for ngoba sebehambile, kusho ukuthi umuntu usaphila. Simemeze hayi ngoba yena usehlenge izinqa, zama ukuthi asukume, usukumeke futhi ambone lo ozosikhipha, amemeze then eze azosiqaqa, uma esiqaqa nalo sobayi-2 wadinga ukuthi asebenzise ummese because vele iy'ntambo zasesithinye kakhulu la. Nodlawu, ngiyakhumbula nje udlawu olwasebenzayo kwesinye isikhathi ngoba labo bantu babesifasile hayi ukudlala, so nabo babenzela ukuthi mhlawumbe uma sithi siyathola ukuthi ukuvuka noma sebehambile but sebeqhele kakhulu kunathi. So nje sasurvive kanjalo with their situation ngoNkulunkulu, ngoba ngiyabuka nje ukuthi kunedimoni eselingenile esikhathini samanje sokuthi elokuthi leli dimoni umuntu avele abulawe into engekho, kakhulukazi nje thina ntsha. Uvele uthole ukuthi nje umbhudo kaSibanibani kade esebenza eGoli, mhlawumbe kade esenza eMpumalanga noma ekuphi bamdubulile, kwaphela kanjalo ngaye, noma bavele badutshulwa bamthumba bamdubula abantu abangamazi ngasekhaya, uthole ukuthi akwaziwa nje ukuthi ubani wadubula uSibanibani wakuphi. Izinto-ke kanjalo-ke ezenzakalayo ngesikhathini samanje, okuyidimoni nje elisahlasele ngoba kulaya maviki adlule mhlawumbe 2 weeks ago sasiyonqaba omunye umfana wangapha esasikhula naye futhi sisebancane, wangapha oDongothule, ubehlala eVryheid naye. Ngathola nje ucingo nami ngatshela ukuthi hawu, umfana uSibanibani walaphana useshonile. Kwenze kanjani no? Uma besho bayasho bathi hhayi, abafana nje abangaziwa abamgijimisile, bamgandaya, bamshaya, noma kuthiwa useyatholela uthuba lokuthi abaleke, bamgijimisa kanjalo, bamshaya baze bambulala, bafuna umhudule bamphosa ehlathini. Ukucabanga nje-ke lokho ukuthi uma abafana mhlawumbe engasiyedwa bebabili noma bebathathu noma bebo-4, akusekho nanoyedwa nje ozosho ukuthi besimshayile phela asimyekile, ozokhuza laba abanye, akho ngisho yedwa. Umuntu uvele avuke isilwane, avele avuke indlavini angayazi naye. Uma umuntu eselele ebheke phezulu, akasenabungozi kubo, sebemshayile badela, sebemshayile futhi bembulala. Kudalwa yini lokho? Usathane nje ongene ebantwini. Kuyaye kube yinto nje yesikhashana nje ngoba uyaye uthi uyezwa futhi kwenzeke komunye futhi same thing. So kuyaye kube yinto yomoya lento eyenzeka nje. So for ukuthi umuntu wasurvive lapha, I'm grateful for that ngoba kwenza ukuthi ucabange futhi nangenye indlela ngempilo, ukuthi impilo ngempela uma kuthiwa life is too short, it's too short ngempela, and nawe uphunyukile ugibele. Ngoba esinye story nje, omunye umfo ebedumile ku-TikTok, nami bengimbona nje ngoba bengimazi, intombi yakhe-ke mina bekumngani wami, intombi yakhe yasoPhongolo, because ngamqala ukumbona emphostile ku-WhatsApp wakhe. Indoda nje efamous laphana ku-TikTok, nama-followers amaningi, okusho ukuthi
Ibisebenza eGoli kuqala nje lo nyaka ngoJanuwari yatholakala nayo kade beyithumbile, isitholakala isisebhodini yemoto yakhe, ibhola elimhlophe sebeyibulele. Uyabo, engisholo ukuthi-ke kuseyikho lokhu engikusho ukuthi kuseyisikhathi nje somoya ukuthi umuntu beze bemshaya beze bembulale. Kungani bengathathi konke lokhu abakufunayo bese beshiya yena? Ngoba abakucabanga ukuthi lo muntu lo usuke esezele esenengane, unemndeni, iy'hlobo zakhe ziyothini, kuvele beqede nje ngempilo yakhe esesemncane kanje. Abathathe ngani konke lokhu abakufunayo? Yikho ngithi mina usathane nje ohlasele vele uma ubona ukuthi umuntu uphethe inkemba, usumengamele lo muntu, namandla kunaye, uyaqhubeka wena uyamgwaza noma uyamdubula, uyambulala. Akusafiki yini ubuntu kuwe ukuthi hhayi, angimxolele, ngithathe konke lokhu engikufunayo, ngoba okunye usazophinda asebenze futhi aphinde akuthole, kodwa umphefumulo wakhe uyohamba angaphinde awuthole impilo iyodwa. Bafowethu kunzima esikhathini samanje, kodwa nje kudinga khona ukuthi umuntu ngempela azame khuleka abakhulekayo bakwazi ukukhuleka, ngoba i-youth kahle kahle kakhulukazi lena eyenzakalelwa lezi gameko zokuthi ibulalane yodwa, iyona youth, kakhulukazi bona abantu besilisa. Noma-ke bekhona kubantu besifazane, kodwa nje kwenzakala kubantu besilisa. Cha, bekuyilolo daba nje engithi ngifuna ukulisherisha nani olwangehlelayo nami, olwangenza ngabuka impilo ngenye indlela. Sibonga ukuthi nisiboleke indlebe yenu namehlweni.